Ofundisayo uVabhakshni Maharaj. Nasi isibalo sethu baphindile futhi bathi asenze kube lula lesibalo abasiphilela ngaphambili u8 plus osekelwe 5 osekelwe 4 minus osekelwe 6 plus 10 divided by 2 ovalwa kwathiwa plus 44. Uma unezibalo ezinjengalezi ke njalo khumbula ukubaluleka kwani kwe-order of operations. Kuningi kudala ngigcizelela ukubaluleka kwe-order of operations. Awuthi ngikubhalele la eceleni. Ukubaluleka sinenkosi ngibhale kahle. Yeah, ngifaka la. Ngumbalo ohlukile sibe nama parentheses ama exponents khuleka asusebenza ngama exponents kule khathi zamanje. Olandelayo okulandelayo kubeni times no divide, multiplication and division. Kubenani plus no minus ama additions nama subtractions. Kalula kamnandi kanjalo. Ngase asisibhale isibalo sethu njengoba sisiphiwe la ngezansi ngesethi isandla kuzoba mnandi kube lula kanjalo. Sinamafoni akhalayo nje manje. Asiqhubeke. Uyabona ukuthi kuthiwa okubalekile eqala yini ama parentheses engathi sinawo maningi la. Ama parentheses amagwegwe ethu lawa ama brackets. Asiqhubeke ke nezibalo zethu. Si la phakathi u5 no4 wethu simisa kanjani nawo? So lithola ithuba uthi sufaka u20 ngoba u5 times 4 usipha u20. Siqhubekeke nesibalo sethu. La ngaphakathi khona sisebenza kanjani? Uyabona manje la ngaphakathi ukuthi sekukhona into ezifika enzansi noma esezansi kokubaleka o plus no divide. Ncese simisa kanjani uma sesinesibalo nje? Yebo kona kuphakathi ku parentheses kuyigwegwe lethu ku brackets lethu kuphakathi futhi lona eliqalayo phambili ngokubaleka. Kodwa manje phakathi khona okungakona okokuqala kokubaleka. Kuthiwa okunjengaloku sikwenza njani ke? Senza kanjani ke bakunjeni? Siyakufaka lokho ngaphakathi sikusebenze kanye. U6 uzoba u+5 ngoba ni u10 divided by 2 usipha ba? Usipha u5. Ngakho sesino 8 plus 20 minus 11 sadedela manje amagwegwe ethu asenawo plus 44. Sesisalelwe manje ukusebenza no plus no minus okuvele kungezansi kokubaleka uma wenza izibalo. Ngakho sesino 28 minus 11 plus 44 osipha kuzosipha ba u28 minus 11 plus 44 okusipha u17 plus 44 osipha bani? Athi ngiyehla isikhala siyangiphelela kancane futhi osipha ba u61 impendulo yethu kwamnandi kanjalo.